Ngiyaphinda kubabingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ake sikhuleke. Baba, sesiyabonga babusisa abantwana bakho besezwa izwi lakho kwindawo ngendawo abangizwa kuzo ngegama likaJesu. Amen. Ngiyathanda abazalwane siphinde futhi sifunde Revelation chapter 5 verse bazalwane bami 9. Yebo, kunamazwi akhona no verse 10. Lithi Revelation chapter 5 verse 9 no 10. Isambulo chapter 5 verse 9 no 10. Lithi bahlabelela, yebo iculo, yebo bathi wena ufanele ukuthabatha incwadi. Lithi bahlabelela iculo elisha, bathi wena ufanele ukuthabatha incwadi, yebo ngokuba nokwambula izimpawu zayo, ngokuba wahlatshwa wabathengela ngegazi lakho uNkulunkulu kuzo zonke izizwe nakuzo zonke izilimi zezizwe. Uyezwa mlaleli, ngapha encwadini kaJohane, John chapter 17 verse 16, lithi bona abasibo abezwe njengoba nami ngingesiye owezwe. Uyezwa mlaleli, nanti izwi namuhla sithola khona lapha njalo kwiThompson Bible. Lithi iBhayibheli mlaleli, bahlabelele kwasukuma idalwa zezulu eziwu-24 zacula iculo elisha, zathi wena ufanele ukuyivula incwadi enempawu ezisikhombisa, ngoba wena wahlatshwa wabathengela uNkulunkulu. Bazalwane, uNkulunkulu uyafuna ekuseni ngikhulume ngumzalwane onobuzwe obubili. Abazalwane abaningi uNkulunkulu ngambulela ukuthi banobuzwe obubili, abanabo ubuzwe obubodwa. Bafike bebe ngamaZulu, amazulu baphinde futhi babe isizwe samaZulu, baphinde babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Into ke errong, ngoba lithi iBhayibheli mlaleli, uJesu wasithenga. Kushuthi ivangeli lingakafiki likaNkulunkulu ngoJesu, bekade siyizizwe lezi ekhona la ezweni. So ke manje uma selifikile ivangeli, umuntu liyamthenga, limthengele kuNkulunkulu. Uma uJesu efika abazalwane, wayengeze khona ukuzosilibhaya noma ukuzosibhuka, kodwa wayezosithengela kuNkulunkulu ekutheni sibe isizwe sikaNkulunkulu, singabi isizwe sabantu nje basezweni, kodwa sibe isizwe sikaNkulunkulu. Mayifika uJesu sithole sizizwe ngokwahlukana kwazo, njengoba izizwe zikhona, khona esamaZulu, khona esamaXhosa, khona esamaNdebele, khona esamaSwati, kukhona esabasuthu, kodwa lafika ivangeli khona ngisho esama-Afrikaner, kukhona ngisho esamangisi. Malifika ivangeli, uJesu kufa kwakhe esiphambanweni wayezosithenga kulezi zizwe, esithenga ngegazi lakhe ukuthi sibe ngabakhe, singabuye futhi siphile impilo yalezi zizwe ade siyizo ivangeli likaJesu lingakafiki, uJesu engakasifeli. Ake ngenze isibonelo lapha eSouth Africa. Uma kuvela umuntu eZimbabwe efika la eSouth Africa, noma ebuya eLesotho noma eMozambique, mayifika la efuna ubuzwe bala, akakwazi ukunikwa ubuzwe lapha engakalethi i-ID yasezweni lakubo ukuze azosulwa ubuzwe balelizwe azalelwa kulo, ukuze anikwe ubuzwe balapha. Kubaye bethi bafuna i-ID yakhe yezwe abuya kulo, benza isiqiniseko sokuthi bakusula ubuzwe balomuntu lapho abuya khona, lapho engawakhona, bese nikezwa ubuzwe base-South Africa. Uma kutholakala umuntu esenobuzwe base-South Africa, kodwa engakusulanga, kungasulwanga ubuzwe balapha avela khona, shuthi lokho ubugebengu, crime. Manje abazalwane abaningi bazalwane bayakholwa, kodwa
ubuzwe babo bubili, bafike babe ngamaZulu ngokobuzwe bemvelo, baphinde babe isizwe sikaNkulunkulu ngokomoya. Manje babonakala benza imithetho yesizwe samaZulu, baphinde benza imithetho yesizwe sikaNkulunkulu. Manje uNkulunkulu akathokozile uma wena uxuba ubuzwe. Uma nabaSuthu ngokunjalo, utholakala umzalwane ewumSuthu ngokobuzwe bakhe, aphinde futhi abe isizwe sikaNkulunkulu. Akwamukeleki lokho uNkulunkulu. NamaNdebele akulenkinga, abazalwane banobuzo bubili, ufika abe umNdebele ngokwemvelo, abe ngokwesizwe sokwemvelo abe umNdebele, adlule lapha aphinde abe isizwe sikaNkulunkulu esikomoya. Akwamukeleki, khona ubuzo kufanele ukukhanselwe lapha. Ubuzwe lobu ethe ivangeli imali kuthola uyibo, kufanele ukuthi ube isizwe sikaNkulunkulu uphelele, ungaxubi ubuzwe. Lento uNkulunkulu ngambulele yonke iyamkhathaza ngenxa ukuthi abazalwane abaphelele, abekho perfect ukuthi babe ngabantwana bakhe, abekho perfect ukuthi babe isizwe sakhe. Lento izokwenza ukuthi makukhala icilongo basala abazalwane ngoba baxube ubuzwe. Lo nto ke iwubugebengu. Umuntu onobuzo obubili eSouth Africa uyaboshwa. NoNkulunkulu ezulwini lakhe akazukungena umuntu onobuzwe obubili. Ubiza ukuthi sikuhloniphe ukuthi wasithenga uJesu ezizweni, wasithenga ebazalwane ezilimini ukuthi sibe ngabakhe. Sidinga ukwenza imithetho kaJesu, sidinga ukwenza imiyalo kaJesu njengesizwe sikaNkulunkulu. Lento uyibonapho, uyibona mhla kuthiwa izwe lenza izinto zalo, basuka abazalwane bobangisa abantu bezwe, benzisa okwabantu bezwe, bakhulumisa okwabantu bezwe, bavunulisa okwabantu bezwe, benze yonke imikhuba enengekayo uNkulunkulu angayithandi. Uthi noma bazalwane bami 18 uthi yena uverse 9 uthi uma usufikile ezweni uJehova ayakukunika lona, awuyikufunda ukwenzini engisozalelo lizwe, ungafunda ukwenza njengabo. Abazalwane abaningi banobuzo obubili. Lento izobenza ukuthi bengamboni uNkulunkulu, izobenza ukuthi bakhala icilongo basale, ngoba abazalwane bacabanga ukuthi ezweni kuzongena isizwe samaZulu. Akuze kungena isizwe samaZulu lapha, kuzongena abantu abathengwe ngegazi likaJesu ezulwini. Akuze kungena isizwe samaSwati noma samaXhosa lapha, kuzongena abantu abavuma ukuthengwa nguJesu. Uma uJesu esithenga baze beqamba amanga ke nezingceku ziqamba amanga befuna bethi wasilobola. Cha, akasilobolanga, ngoba ilobolo ehlobene namadlozi. Akasilobolanga, wasithenga, wasithengela kuNkulunkulu. Laba nje abangakholwa uma bekhipha ilobola bathi lifunwa abadala, lifunwa abaphansi, lifunwa amadlozi. Angibazi-ke abazalwane nabefundisi ukuthi uma bekhiphisa abantu amalobola bona suke efunwa ubani, ngoba kwaNkulunkulu akawafuni, futhi awekho naseBhayibhelini nangokwesizulu sangampela sasendulo akaze bekhona. Ngakho-ke bazalwane, nidukile, ninobuzo obubili nina. uNkulunkulu akathokozile ngani. Lithi incwadi esifundile kaJohane 17 verse 16 lithi abasibona abezwe njengoba nami ngingesiyena owezwe. Uthi uJesu angikhulekeli ukuba ubasuse ezweni, kodwa ngikhulekela ukuthi ubagcine ezweni, kodwa basibo abezwe, ubavikele komubi. Bazalwa nixubile, ungivezela uNkulunkulu ukuthi nimix masara abazalwane nani befundisi nixubile. Abanye abamislead abazalwane yilabo abangenisa isifundiso emasontweni nasey'nkonzweni. Ngakho-ke abalethe isifundiso esiya ngokumesaba uNkulunkulu, abalethe isifundiso sikaNkulunkulu esihlanzekileyo. Isifundiso sabo sincike kwi-tradition yabantu, sincike emkhubeni yabantu. Ngakho-ke bazolahlwa uNkulunkulu laba abafaka isifundiso emasontweni, abafaka isifundiso ey'nkonzweni, ngoba ngisho nalaba abakhishwa uNkulunkulu emasontweni ukuthi bakhonza uNkulunkulu ngokwecebo lakhe, iningi labo lisasele lapha ey'ndabeni zamalobolo, lisasele lapha endabeni yemabo, babela beze babele ngisho abantu abangasekho. Ayizulu likude nabo. Uma nje umzalwane usenza amalobola uwrong kakhulu. Lokhu
sithi-ke bazalwane uJesu wasilobola kushabaze wakaza silobola mangahlaza la aqanjwa abaculi aqanjwe zinceku zenkosi aqanjwa ngabazalwane akaza silobolo